yabona nje makathiwa ubulo kwaZulu butholakala ngokudla ngabe wena isilo lapha. Umacingwane iyo lento njalo wathi engafuna ukufakela yona ngoba uzolwa nami la. Angili la uyancoma awushembe. Kanti umuntu bengenamono lapho uyaqhekwa. Umacingwane. Umacingwane. Ngani yakwethu unqoma kangaka ngithi mina uyahla but mama kanti awudli. Umanje nje unqindi mina. Yazi wena uzuphuphudla wena ngendlela oda ngayo. Mina show ukuthi uphapha besithuba semlonyeni uthi wami ngiyaqina yebo ngiyabona nokhe akanani ngisho efonini ngize ngiyiqhelise ubuso bungaka bani mbona ngathi gcwele iscreen Yenza nje ya hayi wathi bacana ukudlala ngayo lwa nami ke manje awudu fresh noma ungaba idudla khona ukuthi idudla si fresh phela kukhuluma lokho bapho lebo bengichithela amalahla ma awuda ke idudla si fresh hayi fresh Ungana amanone kodwa amanone afresh ngikhishi ngenhlito yabona umacingwane ulwa nami ke mfethu la ngasiya kancane nje kuyinto yakho ngithosa iqanda macingwane ngithi ngasiya kancane nje kuyinto yakho ngithosa iqanda alba usiyaqoba hayi bafana hayi bafana bakithi hayi Macingwane. no Macingwane. hayi bafana inkunzi le kodwa mana Nyembose mtholela udokotela ozomkhatha athi kumhusho lesiso ngithe mina into yakhe ngithosa ngayo iqanda